Sakubekela Mbuyelo Nsesi we-TV1 nawe emlandeli wohlelo Sathoza Emakhosini igama lami uNkosi Sibongo Wamngadi. Sesifikile ke Ndumbeni noma ke endaweni engithi esebenzela khona umkhulu. Oceliwe ababukeli bakhala bathi cha wemkhulu ngiyacela usibizele Ngabe. Ade abantu bekhala bethi ubani lo esimdingayo noma ngithi yimi engibuza ukuthi ubani lo enemdinga. Dokotela sakuneza ithuba lokuthi ubuye bensesi we-TV1. Igama lami Mkhulu Mishongwe. Mshongwe. Yes. Dokotela ababukeli ade befuna ukwazi ukuthi ubani lo. Manje lo mbukeli nje ukuthi ke udume ngani noma yini lengaka abantu abakufunela yona la ku TV yathi uyenze TV1. Hayi, ngidume ukukusisa abantu ngendlela ehlukene. Mawudinga ukuthi umuntu sikwazi ukumkhuduza siyakwazi ukumkhuduza kodwa asilongo lokho kukuwena umunikazi wayo udinga umuthi ukuthi ufunani uyena. Maye mkhulu singena nje udaba uqinileke mokhuluma nje mokuwa umkhuthuza umuntu ukhuluma ngokuthi umuntu usithatha kanjani imali yakhe noma uthi ukukhuthuza ibank noma sikhuthuza ini ngitsho kubulawa lokho. Okay. So mkhulu mawukhuluma nathi kanje usho ukuthi into okwazi ukuyenza ukwelapha nokuthakatha. Yebo. Masikhuluma ngokuthakatha mkhulu nginomuntu ongihluphayo empilweni yami. Uyisiqhwaga kumina futhi ade ngihlupha isikhathi. Yebo. Uthi wena baba yini okwazi ukuyenza kuyena ezokuyenza usesisuweduze kwami. Singakhona ukuzilethela igama lakhe nesibongo sakhe mawuthi uyamazi. Yebo. So umuntu uyamthakatha without umuntu ukuthi kube uyena othakatha uthakathe wena ususe lo muntu loyo omhluphayo. Hayi uwena mina ngizokunika imithi. Kodwa igama lizosala kimi futhi nami ngizoba ngisebenza kodwa uwena uzokwenza lokho ukufunayo ukuthi impilo yami ufuna ukuthi kulo muntu ukwenzeke into ithile ehambe emhlabeni. Yebo. Mkhulu siqale ngegeli phezulu. Into engifuna ukuyazi la umuntu methi eyilalele kodwa ikhona Ngabe la eseduze kwami noma ukhona umakhelwane wami engamthandizisi kahle. Asisho ukuthi mkhulu lento esiyenza angithi wasishilo ukuthi ku-channel sine disclaimer la. Akusho mina kusho wena ukuthi umuntu uyahamba emhlabeni ukuthi uyadinga ukuthi ahambe emhlabeni. Yebo kunjalo. Baba mengabuza kumlaleli uyamebuza ethi mina mkhulu ngiyacela ukuthi ngifuna mina kodwa ke umuntu ozothi ukuthi mengishaya mase ngiyavikeka yini onamkhulu ezokwazi ukuvikela umuntu othi uyangigadla ngathi ngifuna umsusa emhlabeni kodwa ngifuna ukuvika yini onayo la ekhaya ezokuvikela umuntu othi uyangigadla esinayo esingafika ngale ekhaya. Sina imithi futhi ikhona la yokuthi singakwazi siucabe lapho umzimbeni wakho ukwazi ukuthi usifikele. Mawuthi ukhona umuntu uganga ngawe yena uzobe uyazigangela yena kwayena yedwa. Kodwa kuwena ngeke ukwenzeke lutho. So umuntu lona mkhulu esikhuluma ngokuthi uyamgcaba ngasamdingi mase mekuthiwa ngiyafika nesibhamu sami ngiyadubula isibhamu sinqaphe mawuthi ngiyamgwaza engasikeki noma engakwazi. Yebo. Into enjalo ikhona ekhaba. Ikhona nthanami kakhulu. Mkhulu mangathi ngiyafuna ukuqhubeka nenkulumo yami kodwa ngiyacela before siqhubeke nenkulumo. Mawuthi kukhona umuntu othi ngiyabuka le video ngisa interested nje siqala ukubona ukuthi yini nawo nani ethi ngiphelele idatha. Manje wasikhuluma ngeinombolo othola kuzo umuntu ingazi phela ivideo ngakuthola inombolo zakho uthola ku baba. Bangithola kuyinombolo ithi 0655 49 66 yes 18 ngitholakala kuyona. Inombolo lemkhulu othi masikufonela sakuthola mase WhatsApp sakuthola futhi. Meze ikhona inye futhi. Yebo. Ithi 0671 844 yes 5686. So uthule noma zafoneleka zothuza WhatsApp noma khona WhatsApp yakho khona fonelelayo. Sonke siyafoneleka siya WhatsApp. Alright baba. Mkhulu kunendaba ehlushwa abantu kakhulu
abantu bafuna ukuphila, abantu bafuna siya kuDisember unyaka nje usuphathe nendawo usuyeqile futhi ngale kunjalo. Abantu bafuna ukuya emakhaya bephila, behamba ngeimoto, bafuna ukufika emakhaya benomcebo. Baba yini la ekhaya engathi mangithi ngiyakubuza ukuthi into okwazi ukwenza ngomcebo la ekhaya yini? Sifuna imali baba. Oh, hayi uyakhuluma ke impela. Yes baba. Imali inthanami lana uyakwazi ukuyithola. Noma udinga amamiliyoni mangakhi as long ukuthi wena, ngoba imali ikhethwa wena. Kuthi mina ngifuna ukuba nempumelelo ithile. Yes baba. Kusukela lapho mina ngizokuyenzela lawa amakhambi ukuthi wena ukwazi ukuthola impumelelo yakho, leyo mali ikwazi ukuzisa ingane nomndeni wakho wonke until wena leyo mali ingakwazi kuphela futhi. Yes baba. Yebo, kuba njalo. Mkhulu, mengithi ngiyabuza ukuthi imali engayithola ekhaya eyani? Sesibonile izinyanga zivela izenza izinto ezihlukahlukene ziningi. Wena yini okwazi ukuyenza? Uyakwazi ukwenza ibhokisi, uyakwazi ukwenza isikhwama, uyakwazi ukwenza imali ifike ebank, yini okwazi ukuyenza la ekhaya kahle? Ngiyakwazi ukwenza kuningi. Kuthi ingene ebanki, kuthi sikwazi ukwenza face to face ngale nje sihlele kuyo. Kuthi ingene eboxini, kuthi ingene esikhwameni, kodwa into ngiyithandayo kufanele ukuthi sonke sikwenze sinje. Nibonana. Iyona liqiniso libalekile kakhulu. So mkhulu, usho ukuthi umuntu mekuthinta afanele ewenze sure ukuthi uya WhatsApp futhi uya video call, enze sure ukuthi ukhuluma nawe, ngoba imali efakwayo mkhulu isusa umsindo kakhulu. So umuntu ufanele benze sure ukuthi ukhuluma nawe, nenamba uzomnikeza zona showcase usezakho ngqo. Yebo. Dokotela, le video nje usibizile. Yebo. Ngiyabona phambi kwakho kukhona igubhu la engizibukayo. Yebo, kunjalo. Ngiyacela mkhulu usikhulume ngazo. Uyicoshe nje usibeke phezulu la phambi kwekamera, usho ukuthi ubani lo ngala, ubani lo phana nendawo, ubani lo ngala. Usitshele nje wena ukuthi zenzani lezi igubhu esiyibwa phambi kwethu nje manje. Okay, hayi ngiyakuzwa. Yabo lokho. Yes mkhulu. Ngaleyo ndlela ube ukhuluma ngayo yokuba mawuthi udinga umuntu ukuthi ukwazi umguduza. Yes. Uhamba naloko. Uyabona. Mawudinga ukuba kuthi ke udinga wena ufuna ukuba nemali ube rich impela. Yes. Uzothatha lokho, kuthathwa lokho. Ikhona sikusebenzisayo kakhulu lokho. Wemali loyo baba. Yes mkhulu. Mawukuthi ke sisebenza imali amamiliyoni ngampela sithuma lo muntu phela. Yes. Uyahamba lapho, ahambe lapho akuthathele imali akubuyisele kuwe. Yes baba. Yebo, kunjalo impela. Mase ukuthi lo partner nendawo mkhulu dume ngani lo? Lo mphakathi wendawo lo uyabulala straight. Okay, last number oswa kulo siceleni. Yena umuntu ngempela ke lona ke ekuthiwa uthakathwa ngaye kahle. Yebo, lo kuthakathwa lo. Mkhulu mengabuza yini adume ngayo kakhulu? Uyabulala, uyathakatha. Mawune silwane ekhaya mkhulu yakwazi usikhipha baba. Kakhulu kazi ngiyakwazi usikhipha. Mawune into esegcekeni enhluphayo eningayazi yini usebenza ngalo? Ngizobeza nako lokho. Izitha mkhulu mekuthiwa nezitha ezilwa nawe eyifuna uhlale phansi noma zikulalise phansi, ulwa ngalo? Yebo, ngilwa nakho lokho. Dokotela, ngiyacela ukubuza ukuthi lo msebenzi uveza njengamanje owakho noma uyakwazi ukunikeza umuntu ebenaso isigubhu sakhe noma uyamboleka esakho noma uyamposela noma yini isigubhu la ekhaya senziwa kanjani baba? Uyamnikeza umuntu besakhe noma besakhe isigubhu? Isigubhu angimnike ukuthi sibe sakhe. Ngiyathelekisa. Yes. Yena asebenzise kuphela kwayo kusebenziswa asibuyise. Ngoba baningi bayifuna lento ukuthi nabo bakwazi ukuthola impilo. Beyiphathe ngesandla sabo kube yabo. Mkhulu, ababukeli benzezo TV1 mina show balalele futhi bayezwa. Mawufuna la kahle mkhulu kule video kahle sizokhuluma ngokuthi umkhulu uyingozi anganani. Yebo. Sizokhuluma ngokuvika kahle. Yebo. Ngoba sikhuluma ngokuthi la umuntu live on TV uyakhuluma usho ukuthi ngiyamfuna umuntu othize uyangisukela. Ngicela ukuvika noma ngicela isuku emhlabeni noma ngicela ukumgadla nami ngibuyisele induku ayiphosa kimi.
le nduku ephethe njengamanje iyona ngempela ephiniselayo le baba. iya kakhulukazi Iyaphinisela futhi iyasusana. yebo kunjalo Bukhoma mkhulu uyavuma lokho ukuthi mina mawuthi uza kimi unesitha siyasala phansi. iya kakhulukazi Mkhulu umuntu engabuza ukuthi njengoba sikhuluma kanje hawu bantu umkhulu akasabi na in decent debt. Baba uyathwalisa baba. Kuthwala kwakhona kuyathwaliswa kodwa as long ukuthi loyo muntu uyakudinga. Wena qobo lakho mkhulu mengabuza ukuthi uthwele noma into le wayifunda ekhaya. Hayi mina ngayifunda ekhaya. Yes baba into wayifundiswa nje ukhula. Ya ngayifunda. Yes baba. Hayi angithwali. Dokotela ngiyacela mekukhona umuntu unesisa babukele wentsese TV1. Nayi indaba nangu dokotela usephambi kwenu. Uthi nazi induku wayisebenzayo. Uyacela ukuthi wena othi nginenkinga nomuntu ongihluphayo. Nazi induku. Mawufuna umcebo nangu dokotela. Mkhulu ngiyazi kuningi ozosikhombisa zona nje usafika ku-channel nje. Kuningi ozozivesela bona. Yebo. Komcebo nokuvika. Yebo. Kodwa into engithanda ungenzele wena manje mkhulu. Ukutshela abantu inombolo. Mase wasitshela amagama akho ukuthi ngwasilisa abantu eminyango bafuna ukungena bafuna ukusebenza. Sendumbeni la kubhizi mkhulu. Kunabantu abagulayo ngidlulisa nje yade ngiphambana naye lapha ngingena. Sekabene edolobha babuyeni. Sekabene edolobha saThekwini. Uma sengiphambane naye nje lapha ayisuza kuwe. Ngicela baba ubatshele inombolo zakho. Ukuze sikwazi umsebenzi wakho. Inombolo ngitholakala kusona. Yebo. Noma ku WhatsApp noma ku call. Ngitholakala ku 0655 496618. Meza ifika inye ithi 071. Uyangizwa kahle? Ngilale mkhulu. Ya 071 844 5 6 8 6. Inombolo ngitholakala ngazo. Otholakala zona. Iya WhatsApp number uya WhatsApp uyangithola kungithinta. Mawufonela mkhulu uyafonela khona ikhathi usebenza ngazo noma waya nje baba. Hayi mina ngisebenza zonke isikhathi. WhatsApp call awenza baba. Ngiyawenza WhatsApp call, video call ngiyayibamba. Konke nje ngiyakubamba. Imali engene ekhadini siyayenza. Ya ngiyakwazi ukwenza. Imali ebhokisi siyayenza. Ngiyayenza futhi. Mkhulu ngiyazi usikhombisa usakuningoza nako. Namhlanje bese uthi kuveze usikhombise lamadoda asebenza ngako ukuthi ibona laba. Ubani wakhe imali phakathi lamadoda owaphethe inyamanye. Uyakhanda imali. Yebo, anguzwa. Ubani okhanda imali lamadoda siwabona njengamanje. Ulo ngapha. Ukhanda imali nangu lo. Uyena owakhe imali ke lo. Uma usebenza umuntu ozowenza imali uye loyo. Uye lo. Mkhulu ngiyacela kwivideo layo usikhombise umsebenzi wakhe. Sifuna ukubona mkhulu abantu bafuna ukubona. Namhlanje sikuveza ukuthi kubani udume ngani. Kodwa ngiyacela kwivideo layo sikhande imali. Ngale ndoda lesiyibona umsebenzi waba. Hayi akunankinga izobonakala impela. Mkhulu emakhaya okuvala utshela abantu beze kuwe. Utshela abantu ukuthi beqine. Utshela abantu belungisa impilo yabo beqinisa umndeni beqinisa amagceke. Amazwi okugcina mkhulu ongatshela umuntu wena uNtshiso Sithibane. Ya igama lami Mkhulu Mishongwe. Ngidinga ukuthi abantu bazokwazi bana izinkinga lezo ahlupheka ngazo empilweni yabo. Ngifuna vele bafike kimi nami ngoba ngomuntu uthandayo ukuthi kuzwelana nabanye abantu. Yes baba. Ya umuntu unayinkinga yokuthi kuyangishupha lokho 1 no 2 kufanele aze kimi impela mina ngimsize kodwa ngiyathanda ukuthi ke sizizane face to face. Yebo. Ya ngoba iyona into ibalekile. Ngoba asifune ukuba kube nenkinga ngaphambili ukuthi hayi ngathumela imali angisanga ngakuthola mkhulu. Into ngiyifunayo umuntu akhulume nami meza afike kimi straight. Meza ngimsize ma udinga imali ngimkwazi ukumwenzela imali. Ma udinga ukuthi ke ukhona inkinga anayo lapho emakhaya kufanele ngimsize nako. Noma kuphi anako kuyinkinga ngiyakwazi ukumsiza ngoba ngazi abantu badaba ngitshela ukuthi hayi izandla siyagezana kodwa izono zomuntu asiwele phansi. Uyabona lawa amagama.
ngikuza kahle mkhulu. Ayadingakala ukuthi kubanjwa lawa amagama noma sifunda lo msebenzi basitshela ngalawa amagama. Mbukeli weNseso TV1, dokotela uphambi kwenu uyacela ukuthi sondelane kuyena ezonikhombisa umsebenzi anawo. Yesu uyaqala ukuvela futhi ovela kakhulu kule channel Nseso TV1. Kodwa ngithanda ukusho mina ukuthi uma ukuthi uyaqala ukufika le channel, subscribe, ulike, ushare. Landa udokotela, inombolo zakho ibhalile phansi la zikhona, uyishilo futhi ngegama lakho wazishunje ngomlomo wakhe. Ngiyacela ukuthi uma uthi uyamdinga, ufuna ukuvika, ufuna ukulwa, ufuna imali. Nangu udokotela inkakha le injula mchopho. Udokotela lona ke osekhombisile kakhulu emhlabeni ukuthi uyinkakha. Dokotela siyabonga ukuthi sinikeze ithuba usifike phambi kwakho njengamanje. Until ifithe ndayo mbukeli, amen ba.